Angilali usubonge ngicabanga wena ngizayekana khona mkwaside emonelo kodwa nje kwanyakazela amakhomenda anyakazisa onyakazisa Zokithi ngiza kahle PK okusho ukuthi kulomkhakha wena odume ngakho ukushaya ingoma kuphela udle ngokuzocula kuphela mfowethu ingoma nje ngicula nempela phindela duma izulu lathi maliduma ladumela emansumpende laduma lamthatha umuntu lamphosa kuhlelo Izwi Lamaciko ngizokunyakaza eSouth Africa yonkana ngisabathe ngiyathula ngizongathi kunyakaza eAfrica yonkana ngizothe ngiyathula ikhona kwangathi sekunyakaza umhlaba wonke jikelele igama uMr Friday wabantu uhlelo Izwi Lamaciko weinsizwa weintokazi ngicela ukubingelela ngiphinde ngamukele wonke umuntu ngiphinde ngithi ngiyabonga ithuba siyabonga ithuba ngokuthi niqhubeke nibe nathi yamadoda njengoba nonke nazi ukuthi kulolu hlelo njengamanje sisakhuphuka ngaloshuni lomnani kakhulu oqalile unyaka ka2024 zenzeka into eningi sifisa ukwazi ukuthi ngempela amaciko yini into asuke yini into yini into engathini ayihlelile kulonyaka ngempela iciko esuke sinalo sifuna ukwazi noma safuna ukwazi ukuthi njengoba likulomkhakha likubona lifakwa yini lapha uhlelo Izwi Lamaciko ilapho khona sisuke sixoxa khona namaciko ahlukahlukene ngabe umbhalo usonkondlo umtshebo umculi noma ngabe ubani igama lami mina ngingumr Friday wabantu sisizwa nentokazi ngaphandle kokumosha isikhathi ngaphandle kokukhuluma ngicela kunethulela namhlanje insizwa inkuzimalanga abantu PK Wodumo ndoda madoda sawubona mfowethu ngiyaphila mina wena unjani mfowethu yaphela mfowethu kunjani mfowethu so madoda savila ngempela uPK Wodumo siyancenga mfowethu nakho uqala sicela ukwenza ngaphandle kweyintini ngaphandle kweyinkinga sicela uzethule mfowethu bese ubingelela bonke abathandi bohlelo bonke abalandeli bakho nabalandeli bohlelo uIzwi Lamaciko Angilali usubonge ngicabanga wena ngizayekana wethu uPK Wodumo lo wafowethu wasomsinga phiwo kwamncane madoda wethu khona wafowethu njani lapho mfowethu ngicela bafila sebeyizwele kahle ukuthi uPK Wodumo wasemsinga mfowethu mfowethu Emkhuphula isigodi ngizwa kahle mfowethu isigodi nisemkhuphula EMsinga emachunwini makunje isho njalo indaba hayi sisonke mfowethu tshela thina uPK Wodumo mfowethu awukahle baba PK Wodumo ngeke akuvelanga ngako PK Wodumo ubani kahle igama lakho hayi uphiwe kuhle right uphiwe kuhle kwamncwabe mfowethu Emkhuphula suka madoda PK Wodumo njengamanje mfowethu ngiyazi abantu abaningi mhlamba abanye sebaqonda ukuthi uPK udume ngani tshela thina uPK udume ngani kulomkhakha noma kule ndima ezobuciko uPK wenzani inodume ngayo PK tshela thina ithini into yakho udume ngani wenzani lana mfowethu ingoma nje kwaphela nje nomusa uMaskandi nje sodalayo uPK qonda ngitshela ukuthi umculi kaMaskandi mfowethu uMaskandi nje uqobo ngoba la kwakufikwa khona ethi wow PK yabo bathiwa kayi shothi ngempela uPK Wodumo ngoba nimasamba nje yonke indawo abantu bathi PK ubabazela yabona izwa kahle nsizwa kithi ngizwa kahle PK okusho ukuthi kulomkhakha wena odume ngakho ukushaya ingoma kuphela udle ngokuzocula kuphela mfowethu ingoma nje ngicula nempela mfowethu ngizwa kahle wePK Wodumo njengoba phela usho uMaskandi ngiyazi mfowethu kodwa phela akusiyona impoqo kodwa ngiyazi ukuthi njengensizwa esithe uhamba noma silihambile leli banga bathi akusonsizwa
mawungeyona mawungenazo noma ungenazo isihlabo ngini izibongo mfethu uPK ubani ngifuna ukuthi akwazi ukuthi uMaskandi ungenazo izibongo zakho mase bekubiza ihlangene insizwa sewishaya ingoma baye bathini Mfethu anginaso isikhathi eside right aside kakhulu nokusho ukuthi nesihlaba alright so mawuthi iminyaka emibili okusho ukuthi emculweni uqale nini ngale 2021 uqale ngo-2021 2022 ya ukuthi nje ngike nalelo demo lelo hayi bofaka yini emculweni kwathiwa sengenela nje kanjani ukuthanda nje ngisavula ukwenza nje ukuthanda kwaba ukuthanda nje mfowethu ngisafuna futhi mase ngikhulile kwaze kwavuka ukuthi hayi lento phela into awuyiphila so kufika kanjani ukuthi namhlanje ngiyasukuma ngiyorecorda ithini into yakho ukuthanda noma usulibona ikhono ubani othamba urecord wena mfethu mfethu into ayibona lokho ukuthi yazizo ezinye ziyakhale zabantu ezikhini yabona futhi kahle umculo nje kahle ngoba ukuthi ngiba nokubhala ngisho mina ngomgcine sengiyazi ukuthi hayi yenza nami ngiyafuna ukuyizwa nami ngekudlale eyami akusho ukuthi agcina sengirecorda kanjalo agcina usirecorda kanjalo ngena kanjalo mfethu wathi uma uyikhipha ingoma okuqala yayisigqugquzela ukuthi hayi no uyabona le ngoma le iveza ukuthi khona into enginayo ngayikhipha noma kwakuside imonelo kodwa nje kwanyakazeka ama-comment hayi onyakazisa izwe lonke langasekhaya right umkhuphula wonke mfethu base bethi PK wonke ngabona ukuthi hayi shuthi umuntu ake ihambeke le ndlela ezama okunye mana so wasushintsha ke manje ukuba uphiwe ukudla uzoba uPK waba uPK ngalephi yabona right uphiwe yabona right shuthi kwakune ntombazane esikoleni uphiwe nami nguphiwe kodwa sithi okay kuze kube nomehluko la ngawuPK suka madoda esikoleni kwaya lapho nje ngaziwa ngalo nje yabo ngizwa kahle insizwa kithi ngizwa kahle PK Wodumo ngizwa kahle PK Wodumo so mfethu wasukhipha idemo ayibase bevuma abantu emva kalapha kwenzakalani emva kalapho mfethu nje ngakhipha enye 2023 ngonyaka odlule right ayona ngivela namanje nje kusakhala impela nje futhi angazi ngempela 2023 ukhiphe single noma ukhiphe EP noma ukhiphe album kuphume isingili nge-14 November isihloko esithi angilali awulali wenzani suka madoda yebo ngempela injalo indaba uhleli no PK Wodumo uhleli lo Mr Friday kwabantu mfethu ngiyayizwa indaba ngonyaka odlule ukhiphe isingili ethi angilali kule singili yakho usebenze nobani ngisebenze nozandla ezindle sabelo wafuma hayi wena man ngaphansi kwe-GMD records from GMD ngizwa kahle insizwa kithi ngizwa kahle PK Wodumo ngizwa kahle baba ngizwa kahle ndoda madoda ngizwa kahle mfethu ngizwa kahle baba ngizwa kahle mfethu alright insizwa kithi mhlambe kulonyaka ke ithi into yakho uzosipha umsebenzi noma uzosicisha sizosibone ngonyaka ozayo usho kanje hayi uyeza umsebenzi ngawo futhi November uyeza umsebenzi kulonyaka ngawo futhi November iphi impela ngisendleleni iphi okay izoba nengoma engaka
Alright, mhlambe abaculi usunabo ozosebenza nabo noma uzazama ukuhlanganisa ubone ukuthi izinto zithini. Ngiphethe Lona ngikhona nezindlu impela nje. Yona ndoda engisebenza nayo kwamanje. Ngizwa kahle PK, ngizwa kahle baba. Mfowethu indoda ke isanda ngena endimeni umculo kaMaskandi, right? Ngiyayibona nje indaba. Mhlambe mfowethu njengomculi osanda ngena endimeni umculo, mhlambe ilaphi ofuna ukuthi mhlambe mangathiwa kuyenzeka kunomuntu ofuna ukulula isandla, kuthiwa udonswa khona, ulekelelwa khona. Kudle zokuxhumana. No nje njengopiki Wodumo mhlambe ilaphi wena engathini ofisa ukuthi ulekeleleke khona noma mhlambe nje mfowethu nje uyabona le mthubeni mfowethu. Right. Bona siyadinga phela usizo ngoba ile ndlela ayilungile. Kanjani usizo kanjani mfowethu? Noma nje ngathiwa yini mhlawumbe umuntu nokuxhumana okuzenzele sikwazi ukuthi sesifika lapho ngale imphakathi kanjalo iziningi mfowethu. Namanye imicimbi kanjalo sikwazi ukuthi sitholakala ngoba ithuba asinalo nje. Mfowethu. Ngizwa kahle PK ithuba okusho ukuthi ngiyayizwa kahle mfowethu indaba yakho no baba ngawuthi nabantu sebezohlalela ekutheni ke balindeke uNovember kodwa mfowethu waze wasilambisa. Hayi nami ngiyakhala ngawo November ngathi kude waze wasilambisa ngathi kude lo November kodwa uzofika insizwa kithi uzofika. No baba mfowethu okuyikona ebesifuna ukwazi ngoPK Wodumo besifisa ukwazi ukuthi ngempela lensizwa kahle yini egcina ifaka kwindima yomculo kaMaskandi. Nanku unyaka uqalile u2024 mhlambe zithini inhlelo zakhe, ikuphi akafuna ukwenzela abantu, ikuphi akasithembisa kona athi sihlelele kona kulonyaka. But ke mfowethu konke lokho sesikuzwile. Mfowethu angazi mfowethu ake sithi akusibonge ithuba wePK Wodumo sizwa kithi. Sethemba ukuthi mfowethu ngempela ke njengoba usithembisile uzothi mase usithembisile usinikeze noma usiphakele into esizayijabulela ezesithokozisa. Kunjalo impela nje. Mfowethu ngoba November uyozofika impela. No baba asenze kanje mfowethu siphe inkundla zakho zokuxhumana. Ku Facebook PK Wodumo isikapa samanguni SA, TikTok PK Wodumo igama elilodwa nje kwindawo, Twitter, Instagram ngiyatholakala ngalo lelo gama. Okay, inamba yocingo noma ka WhatsApp mawukuthi mfowethu awunankinga nayo? 0722 8140 66. Bayizile sothindele 0722 8140 66. Danke. PK mfowethu siyabonga baba. Yabonga mfowethu. Danke bro.